Everyone, welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with the Mzansi soap stories, and today talking about inimba. Nyazi guys, mangabe kuyisonto ses-update-ani ukuthi yini ongasuyilindele ke kwiviki elizoqala. So guys, kuleli viki kushube kakhulu, uyaqhubeka ke umdonsiswane phakathi kaMaruna kanye ke no owethu. So into ezokwenzeka ke kuleli viki ukuthi uMaruna will be arrested, guys, for assault of ke owethu. And enye into ezokwenzeka ukuthi ke umama ke kaMaruna guys, lo mama lona usile kahle kahle. Sengiyakholwa ukuthi uyena owenza ukuthi uMaruna alale ke noGabriel, ngoba manje usefuna ukuthi uGabriel asayine uMpumi. So uthi awuzomthinta amahlombe, hawu mesethamba bese ke uyamsayinisa ke i-contract. And asazi guys ukuthi ke uMpumi uzosithenga yini leyo leyo nto eyenziwa ke ilaba bowu-2 uGabriel kanye ke noma wakhe. So but ke sibona ngabekhozi laphana ke kumathezazi engazuthi nawe uyathamba impela, but nje usile guys, usile umama Wendy, hayibo usele kwa ngempela uyayithanda imali and angadayisa ngisho nangey'ngane zakhe. Yebo yena she fight for abantwana bakhe, ngeke uzodlalele kubona mangabe khona because she will fight you, but ke uyadayisa ke impela ke yena ngabo. Bese kuthi ke guys okunye ukuthi ke umfundisi uHlophe uzoshaya ke uBonko, amshaya ngaminduku egalofu noma yini azomshaya ngayo. So naye ke uzulelwa ke amanqe ukuthi ke angase ke aboshwe ngoba elwela ke indodakazi yakhe. Abantu babuza guys ukuthi lesiphithiphithi esikhona kodwa sogcina siyibonile letho le esifuna ukuyibona. But ke guys uma ngabe ke si-check-a i-26 December noma ke sibheka toward the month end, toward i-month end, kuyavela ukuthi ke engazi ukuthi letho yona ke iyogcina ke yenzekile. Enye into ke ngijabulise guys ukuthi ke baphoxe uGabriel laphana ke kwi-Genesis. Asazi ukuthi how will the story unfold, but ke guys yeah, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.